Bingela babukeli bedla media umphambi kwenu usenzelwe khanyile siyanenxusa siyanicela futhi ukuthi ni like and subscribe to our YouTube channel. Please press thanks on your right. This will help us to improve our channel and take us to the next level. Siyabonga. Babukeli bedla media lo khulumayo usitholile akamthethwa. Acela bandani like and subscribe our page ku YouTube. Mase on your right click thank you to improve ipage lethu ne equipment ekhona siwazi ukunikeza imedia right. Thank you. Mbonani babukeli emakhaya bedla media. Ngicela ukuthi njengoba senibuka ipage lethu ni subscribe ni like and press thanks on your right. Ngibingelele amakhosi asendlukulu aphambi kwetalandelo nyazi. Amen. Bangelela abefundisi abavangela abashumayela abakhokheli nebandla lonke lenyazi lezulu. Amen. Bantwana benkosi, namhlanje ngime endaweni elikhulu kakhulu ngiyumntwana omncane. Le ndawo engime kuyo nengiguqe kuyo namhlanje inzima kakhulu. Sifuna bona sebebadala kodwa ngiyengeze nabadala bethi babantwana. Kunjalo ke indaba la ekhaya omdala kuyo uNkulunkulu unyazi lezulu kuphela. Amen. Ngiyacela ke Nkosi enkulu unyazi lezulu ube ngakimi. Ungiphe okwakho ungakhulumi okwakho. Ngoba namhlanje angaze ngiguqe kule ndawo enjengalena ngiguqe kuyo namhlanje. Amen. Ngiyacela ke ubaba nomkhulu nogogo noma nabe emachuneni omkhulu Dakile nogogo Ntomkamasiye uMshabala abangemukela mhlanga ufike emhlabeni babe kanye nami kule ndawo engiguqe kuyo. Amen. Amen. Ngicela ke Nkosi ungiphe amazwi nenkonzo Nkosi enhle ezawuthandwa nguwe. Ngicela ke Nkosi nesihlabelelwa samashumi amathathu nambili. Amen. Yanimema bafowethu
ngikhetha inkosi enkulu yasebuhleni eNyasilezo. Nkosi yamakhosi Nyazilezulu. Ngumntwana omncane kodwa Nkosi ngiyacela uba ungikhumbuze imisebenzi inkosi emkhulu yokungiphilisa engabona Nkosi ungenzela yona. Nenkosi ubaba inkosi wethu ngale nkosazana nalo lapho lukhona lungikhumbula lungikhumbuze imisebenzi emihle angenzela yona. Ngelila abantwana benkosi lenkolo mina ngiyithole ngale eGoli. Ushembela kulelizwe lakithi wayengaziwa. Iy'nkonzo ezazikhona lapha kwakuwamasheshi namaRoma nezayoni nezinye izinkonzo zabuye zafufusa zabakhona. Kodwa ngiyakhumbula lapha phesheya sokungamafemu khona la sazalwa khona-ke kwakunendlu laphayana ogogo ababesonta khona bekamaweseli besontiswa ubaba uMathebule wayeqhamuka ngale kwale ntaba eMbulwana egibela ibhayisikili ezobasontisa khona. Sasifika-ke nje nathi lapha sabafanyana sibe yingqoqwana nje lapha endlini. Mhlawumbe le ndlu yayicishe kwakuyindlwana nje. Sasaziwe thina ukuthi ukusonta yinto yogogo nomkhulu. Lelizwe lakithi kwakuyizwe njena lokushuba nje. Konze yayikhona ukushuba nokugida ingoma nokweshela intombi. Nayo inkonzo yayikhona kulelizwe. Isonto nje kwakuyinto eyayisemumva. Bathi ogogo beqoqa bebodwa. Bathi siyamangala ngoba ngale eRosbom sizokuthiwa kukhona abantu abathi bayinkonzo. Amadoda akhona abhinca amabheshu, omama bakhona bathwala icholo babhinca nabo izidwaba. Ngabe kodwa nalokho kodwa lokhuluma ngakubamba. Sasingamola kulezi ndaba nathi siya ngale ekhaya omama emathunweni kuleyo ndawo okuthiwa enganelo kwalaphayana eRosbom. Awukhona amachulo amanye lapho sasinqamula sisuka la ePeter sikhuphuke siyoshona ngale. Sasingayiboni kodwa le nkolo kaShemba ayibonge Nkosi. Bantwana benkosi Shembe oyingcwele uzubakhumbula abantu bakho Nkosi. Inkolo yakho baba osibizele kuyo. Izwe lakithi lalingayikhulumi kahle. Sasiye sizwe babekhuluma bethi kuthiwa kunendoda ngapha eThekwini eyama phezu kwewa yathi le ndoda sengiyahamba ngezulwini yathi izondiza yabe siyaphunyuka yakhala kathele esweni ube yihlaya nje into ehlekwayo. Nkosi uzobathethelele babe ngakwazi abakwenza. Inkosi uthi wale nkosazana uma sekuvuleka noma kuzovuleka lo muzi waseNkumbuleni liyafika-ke lapha izulu lalije ngalelo langa lisithi lesho. Yafika inkosi lapha yasihlabela isoyi. Kwaba ngathi nje ayinto nje asingaziwe thina kodwa sesikhona kule nkonzo. Kwaba ngathi into nje mhlawumbe kwakwakhiwe indlwanyana nje. Yandlula eshosholozeya esabatheni Danawosi. Kwathi ngokulandelayo afike amalapha enzansi nomashisoni ebhaki lapho yanikelisa abantu. Nami ngasondela kuyinkosi ngaba nenhlanhla nganikela ngo-20 rand ngathi Nkosi ngicela ungiphe iveni nje enhle.
lathi uyazi lezulu inkosi kubusisa uzayithola leyo vele ifuna waphela inyanga entathu nje ngibele nami engikwenzayo kwathi ngilele ngelinye ilanga ngalibona unyazi la uthi ngale nkosazana lafikela meduze kwami lathi hawu ndoda ingane wathi ufuna iveni ayisayilandi ngale iveni yakhe eGoli ngangashongo kodwa ukuthi ngifuna iveni eGoli ngangithe ngicela nje iveni kwaphela ubuthongo ngaso leso sikhathi yafika inkolo kimi ukuthi ayikhona inkulumo phela la yangempela hayi ngayishiya imoto ngahamba ngayo ngagibela amateksi ngayiGoli ngafika ngaxhumana nomunye umfowethu esasisebenza naye sayithola iveni emhlophe bayayazi abantu ngihambe ngayo la yazi yafana nami ayibonge lenkosi amen kwakhiwa lo muzi wasenkumbulweni ikhona leyo veni ngangihamba ngayo eningi izinto zaqoqwa yiyo kuwo lo muzi sasakali yandlu kagogo uMasibiya ngenzansi kwale enkulu yobaba kwaqhamuka umuntu wamalapha esangweni ngifuna ukunene ngaphuma nami ngikudlisa into nangithi ngiyambheka lo muntu ayangamasi ngasondela nangithi ngiyambheka ngambingelela ngekude lelizwe lakithi liyashaya lela awumane usondele nje umuntu ungamboni kahle hayi sabingelela kwenze njani nalokho athi hayi ngilayelwa layelo bani bathi ngilayeleka obasho engabe ngisabakhumbula wathi bathe angizwe kuwo kulana ngifuna ungisiza ngemoto uyongilandela impahla zentombazane yami le eMtuba kule ndawo abathi senkangala kepha ngoba ngineveni wendoda manje uthi umuzi ngawuthutha ngaveni athi hayi impahla nje lingane manje ngifuna ukwazi ukuthi ungangibiza malini ayilathela maya ngikwazi ukusho ngoba indawo yangaphakathi la ngiyazi kahle yonke wasethi anginayo imali kepha pholele izelikaso lihamba kanjani wathi ngiyokubhekela esibayeni washentshweni kesibayeni kulapho phela ke nami lapho ngikholela khona ayibonge lenkosi amen sahamba nalo muntu ngafuna inqola lapha sasuka ngisakhumbula kahle sasuka ntambama la ngo6 sashosholoza saphikelela eMtuba safika ngo5 ekuseni safike salayisha ngathi ugoba amehlo kancane ngo7 sabe sesibuya safika ntambama la ilanga shona ngo5 sadiliza impahla manje ndoda sokwenze njani kodwa phela le ndawo sihamba athi lo muntu njengoba ngishilo kunene imali anginayo ngizokubhekela esibayeni ake siye phela siyobona ke lokho ongizokubhekela kona esibayeni kushomi la abesethi yena ukuthi nje abuyile kahle namhlanje kodwa nje uqhamuke kusasa hayi nangempela ngibuyele cha ke ngiyakholelwa ukuthi sikhona ngoba umuzo lesibaya phela ubona ngomquba umuntu athi lesibaya nje isibaya uthi nawe siyasibheka umuntu hayi isiqaniso lezakusona isibaya ngabuyela ngakusasa onginika isithole esimanzi lo muntu akabonge shana amen ngoba kwakhiwa le yandlu njalo khona la emzini wasenkumbulweni kwaqhamuka omunye futhi naye kanjalo wathi angimlayishele uzonginika inkomo ngaqala ngambabaza uShemtha uShembe kanti njani amen ngabona futhi ukuthi uNkulunkulu ke lo onginika lokho amen wanginika lo muntu isithole futhi esimanzi esitente athatha le nkomo ngayofihla ngapha ngenhla emaplazini
Sathi sezala lezi nkomo zazala kanye kanye. Yazala insikazi le nale yazala insikazi. Insikazi ke ile nkomo lena ke enithi nina ngabona ngenkomo nithi umama. Nale futhi saphinda yazala insikazi. Nale yazala insikazi. Zakhula lezi nkomo zazala nonina manje. Zanda lezi nkomo lezi engazithola ngokusebenza kwala ekhaya ngokumela lo muzi wasenkumbulweni zaze zafika la ku-39 ngikhumula kahle ibonge. Ngabe sengihembula phakathi ngathengisa inkomo ehlala kumuntu seziningi hambe bese ziye kuthiwa zafa kodwa isikhumbu ngakhonjiswa. Ngabe abantwana benkosi ngithengisa lezi nkomo ngathenga nali ivele limhlophe ngihamba ngalo lapha elibhalwe eToyota ngemuva ibonge lenkosi. Ubaba uzala mina silala nje ekhaya akhulu ukuthi akabike umkhuhlane akabikisiso. Yalo kuseni ngo-4 gogo efasteleni. Ubani loyo? Hayi fulani bona uzobona nangoba kwenu umama mkhulu. Sivuke kuphuku. Kwenze njani? Wozani nizobona nangoba kwenu. Siyafika ubaba lapha yana. Uyabi. Kwenze njani baba? Athi kunehlabela imphethe la ngenzansi kwebele liyophuma ngapha ngemuva. Sakhula ke kulelizwe ke ukhona omkhulu nogogo babeminye imizi nabemndeni ababethu uma uphethwe inhlaba uthatha umshanyelo ushaye ngesidunu lapha la uzwa khona ubuhlungu. Ngakwenza lokho konke ngamuka nomoya. Ngabathenga ngicomota ngawo umshanyelo la ngemuva hayi wahlangana nomoya zomoya. Ngase ngikhumbule ubhoko kaShembe. Ngaphuma ngidla ngale ndlela yami ngakuyona lo sokufaka uMnazaretha. Manazaretha ngathanda into nami ngayizwa ukuthi ngathanda zangathini. Hayi ngase ngimxonxa ngamxonxa. Ngithi uma ngumthinta lapho la ekhala khona athi nakho-ke kulapho-ke phela lapho. Uphinde ngumthinta ngalolu bhoko athi kulingisa amanzi uma ujikitshe sizweni esikhulu athi uyabaleka. Ngamxonxa ubaba lapho hayi khala shona lelo langa bekubungcona wasanga kusasa futhi kwaba yikho lokho. Nkosi yamakhosi ngikhuluma okwenzeka. Baba ngicela ukukhokha inkomo yakho. Hayi sahamba sakomunye umuntu laba ke abathi bayabona. Wafika lo muntu athi angiboni lutho mina. Thatha nje imali yena ayikho into ngibona. Hayi bozo bekhule njengoba benje hayi ayikho into ngibona hambani kwabani. Saya kwenye indlela. Safika nakhona kwayiswa leso. Ase kufika ke umuntu ayibo. Inkosi othi ngalulaphe esabathele Danawosi. Sayigibele private ngabalo leso sikhathi ubaba noma uma wayesekhuluma kancane sebona ukuthi hayi uyamshiyisa abantu abakhe manje. Sahamba ke safika inkonzo iphuma lapha esabathele ekseni inkonzo esekuseni. Sabe sesiguqa ke silandelana sithema sesisondela. Sengiyakhohlwa ke lami ngikhohlwa ubaba phela webaba. Nasifika lapho ungabalekile nihofa ukuthi nje Nkosi yamakhosi ngiphethe ihlaba ngicela uqede. Uthi ubaba ukusho ngani lo? Lithi ke lami kungenzeka masifika lapha mhlawumbe uthi ungavuma ukuthi ukhuluma. Uthi yena kuzodalwa yini? Ngithi mina uNkulunkulu phela lo size kuya. Ayibonge. Amen. Saguqa sayafika kuluthingo ngayibika indaba. Nkosi yamakhosi ngihamba nobaba ongizalayo phethwe ihlaba socela uqede. Lutho uthi ngalenkosazana hawu. Kodwa abanika amafutha usephilile. Amen. Ayibonge lenkosi. Amen. Angangkhole nami. Ngoba kwabalula. Saphuma.
sathi uma sisangweni sibheke esangweni isango lalisengapha ngasempumalanga lapha eSabatha. Sathi uma sifika lapho wakhumula ibhanti baba guqa phansi wathi hawe manje lento bengibulala kangaka ngabe lo muntu lo seyiqedile nje kanje. Ngitshela mayi lo bengishilo baba akusiyo umuntu lo uNkulunkulu. Wathi ungishaya ecabanga ukuthi mhlambe kumbe kusazomvuka. Awungishaya ngapha ngemuva ngimshaya phela baba kancane sishaya kakhulu. Ngashaya kabili ngathi ngiqi. Ngaphinde ngathi ngiqi wasethola sekulunga. Wathi hayi kubalekile impela. Sathi uma sisuka lapho setha siyomgidile enzansi lapha wathi hayi seyibalekile impela lento. Sengiyabona nangu bahlekwazi. Khona intaba othi mawulapha eSabatheni ibuke ngapha entshonala. Igama layo bahlokwazi. Uthi kwakunabantu bakithi lapha ababiza ngamagama. Uthi kwakunamagoza lapha. Hayi bantwana benkosi ubaba wasinda-ke lapho-ke waqala sawubuka imigidi enzansi lapho wababa zawumandla. Lesifihlele indaba engaka kanti lakwasha bevunulwa kanje. Yo sithi sabona abantu bevunulwa kanje. Wahamba-ke ubaba futhi kwamphinda. Kwaba yiphika-ke manje. Bagula into efanayo noma nawe ukhala ngephika nobaba ukhala ngephika. Waze wafika lapho uNkulunkulu ebakhumbula khona 2013. Uma wahamba 2013 waku-April. Ubaba wahamba 2013 kwaku-November. Ehambile nje ubaba nginamathalento wathi mphethe. Nginamathalento nami ngajiwe manje ngalala ngekile kwaphela ukulala manje uqondile. Ngalikhumbula uNyazi ngaphiwa khona eTanawas. Ngafika uNyazini baba ubaba uhambile emhlabeni. Ehambile nje lokho fumphethe ubuyile kungene kimi. Uthi ukufa kuni nje lokho kuthiwa iphika abelungu bathi asthma. Uthi-ke hayi uthi wena ucela ubaba wakho lesi fele simphetha uNkulunkulu asigeze kuye ukuze nawe uzophila. Amen. Ngabe sekisho zobeshila wasengileke isibusiso nami ngaphuma esangweni sengikwazi ukuphefumula. Ngelila abantwana benkosi ngizakhuluma nje mina ngokugula kwami nokuza kwami la kuleli bandla. Ngizanga mina kuleli bandla ngiphethe nge-tray njengamaglasi. Angizanga kuleli bandla nomngane. Kodwa ngeza kuleli bandla ngikula. Kakhulu hayi kancane. Uba ngumtholanga futhi ushembe ngaba ngisekho. Ngisuke umlenze-ke manje mina-ke. Ibathe. Hayi kwadokotela eScott. Okhona udokotela wayelapha eWembesi uNdlovu. Afika ngihlaba ngosungulo wanginika amaphilisi. Ngabuya. Angizange ngilale ngalelo la. Ngavuka futhi ngaya kudokotela la uNkosi. uNkosi naye futhi wangiqhubela imjovo. Wadonsa kule bhodlela, wadonsa kuleli. Wangiphinda ngihlaba ngosungulo. Hayi! La ngabona khona ukuthi ngiyafaka manje. Ngikhumbula futhi indlela eyakushebe uNyazi lezulu lalule kwalo mfundisi lo Teketa NFC sahamba sakhona ngafika ngaphila esangweni ngabe ngiyangena nje ngaphakathi lento bengiphethe seyiphelile angizange ngazi kwakudalweni ngabe sengiyenze lokunikela kodwa nje lo lokungiphethe ngebilabinya emotweni la hayi sokuphelile kuthina akabonga amen fana nekhanda akhula mina ngiphethwe ikhanda ezithi uma uthi kodwa uyolunga leli khanda elikunebheke onembe kangaka sahamba futhi saya enkosini othingo lalule
Ukuphi? Kwesakho babumfundi. Indawo yakhona kuthiwa Emdletshe. Nakhona labo futhi ngafunga phile sangu. Amen. Akhona futhi lapho nje sathi singena ngaphakathi ayike sibalekile lento ngiphethe mleze. Ubaba wabe sekhiphe ilo akhiphe imbanga. Kodwa ngazi lapho ukuthi kwenzeka. Ngoba isikhundleni sokuba ngibike into engisuse ekhaya ngabe sengibike kuye sengikhohliwe ukuthi ngilethe ukugula la. Ngabika nje okunye naso singaphandle hawo. Yini ledala ukuthi ngempela phela ngizwe ukuthi lento seyiphelile kodwa ngabe ngisayibika kushanda. Hawu mfundisi Khumalo sosihamba nomfundisi Khumalo. Athi hayi sokuphilile. Sengikhalela ukuthi abekuyelwa. Bathi hayi sokuphilile manje. Sabe sesibuya sasihamba naye umvangelo madonsela ngalo sikhathi naye nolwakho utwala. Bantwana benkosi ushembe uNkulunkulu. Silapha nje labantwana benkosi size uNkulunkulu sonke njengoba silapha ibona. Sizofuna ukuphila. Uthi umfundisi osanda kudlula emhlabeni ubaba uCwensa kwakuseyinhlangakazi inkonzo enikezwe inkosi uThixo. Uma eyiqala lenkonzo uthi baba ngicela ungiphe inhliziyo engelutho. Ayibonga lenkosi. Nami ngicela leyo inhliziyo kulomuzi walapha enkumbulweni. Inhliziyo engelutho. Siyabonga yazizolo uba usikhumbule ezweni lakithi enkumbulweni emnambithi. Siyabonga uNkulunkulu uba namhlanje sibe nawe kanjena kulomuzi wasenkumbulweni. Amen. Sicela lokho kwenkosi umoya wokuphila siphilela. Uthe baba wathi uma ngabe kunomhlangano la abangale kuloya muze abavale bezela. Wasuthi baba abangale uma befuna futhi umhlangano akuvale labantu bayekhona. Uthi inhliziyo zilikhuni zifana netshe. Itshe yazi ukuthi itshe mawuthela amanzi ayakimeka nje amanzi ahlole ngaphansi lisale lothe ngitshe. Uphinde futhi ulithele amafutha uthi uyalithambisa lisale lokuthe nje mina phela ngitshe noma ngithela ngamafutha. Asingaba njalo abantwana benkosi ezweni lakithi emnambithi. Sikhula lelizwe liyazi bakwethu, sikhula lelizwe belilwa lelizwe labantu abanolaka. Lelizwe lalemnambithi abantu bakhona babe nolaka. Khathi nakuleli lakithi kwaba ugwaqagwaqa nje bendlovu banamhlanje kuyasa ngakusasa sokuyagezana abangcongekile. Ukufa kwabantu wesa sikuzwa ngapha. Lelizwe langapha. Ukuthi kulabantu kusalinde imali zabantu. Yabathola ukuthi kusasa sebehleli phansi futhi sebedla ndawonye. Ngokufika kwakho Nkosi yamakhosi ezweni lakithi iphelile lento. Amen. Kuphelile ukulwa la kulezwe lakithi. La sicela khona Nkosi ufake ivuvuzela yokwesaba ngoba ukulwa kubantu kudala ukungesabi. Kanti ukukhuluma kudala ukulunga. Ukulwa kudala inkinga. Akulunya uzophuma isisombululo sokuthi inkinga yini nokuthi futhi yini engalungiseka kulowo monalo susudalekile. Amen. Ngiyakubabaza Nkosi shamba ngcala. Ngiyazizolo ngoba waqeda izinto kulelizwe lakithi. Into oyibona nje ukuthi kodwa lento ezwala ayikhona.
ayihambi kahle. Ngiyakhumbula abantwana benkosi uthi ngale nkosazana lofika kulomuzi waseNkumbuleni lafika lababaza lathi ngithe ngihamba lapha ngenhla lathi ngabuza ku-driver ngathi azwakha kahle lo mlungu wakhe lo muzi wathi u-driver hayi ula siyakhona baba lothi wakhona lapha uthi phela la siyakhona umuzi wakho lo lothi wamasijika lapha ekhonile lapha ethempelini sebethatha umgwaqoza la ngaphakathi uthi ngabe sengibona ngamehlo ngamatshe amhlophe uthi impela sizela uthi sebusisa la uthi befundisi abe zabanoba befundisi labantu abakhela ushembe kanjena konje baba omkhulu wakhe abantu bawaphila isikhathi ezingakanani emhlabeni ithi inkulumo kwathu le hayi kwase kwakhona omunye waphunyuka hayi baba wathi ubaba omkhulu bayohlala 7 umuntu uyohlala 7 emhlabeni uthi le ubaba uthingwa laba bakhela ushembe umuzi omhle kangaka uthi ngoba nika 105 noma omunye umfowethu uhambe sewumfundisi naye sehambile emhlabeni kodwa siyacalela nathi Nyazilezolo uba Nkosi uSipho nje noma ufika lapha ku-80 ukudla sikudlayo phela asokudula ukufika 100 udule ka-100 nasifike nje lapha ku-80 sakhabhakela ngale-ke hawu Nkosi siyohambisa izandla sithi siyabonga Nyazilezolo hayi bantwana benkosi indaba kaShemba yazomaka amen ayekwazi indaba kaShemba uShemba kuphela owazi umsebenzi wakhe amen nami uqobo lami nje kwakusathiwa kuleya minyaka endlule uthiwa woza ye 2000 ngithi hey uthi uyofika leso sikhathi umuntu esaphela kodwa nje ngaze ngesigebengu nokubhatala nje lokuthi uma wakwaphatha uhafu wesinto ethi ubona mina esikiti ngivalelwa beni ukwazi ukwenza ngonyaka ozayo ngizofika nawo 70 noma ngibolekane ngawo ngiphandle unyaka njezayo ubamba ngezandla 7 ngeke kuboleke ngeke ngikuphe futhi wami kuyobona uzabalaza nawe zabalaza uzabalaza ukuthi uyiphatha kahle emhlabeni uzabalaza ukuthi uhamba kahle emhlabeni uzabalaza ukuthi uhlonipha abantu abadala uzabalaza ukuthi ukuyiphatha noma uhamba emhlabeni ubonathi iNazaretha hayi ube iNazaretha kwakusho inkosi uthi ngalithi ukhona abacashile njengelwane ezimbili kwakukhona isilwane esihlala emanzini esinye sihlala ngaphandle ukuthi ngekhathi siphume lesi esihlala emanzini sizohlangana nomngane waso uyabuza umngane waso lelo ngaphandle hawu umngane wami angitshona hlala izibele athi lona ya kepha manje wangakhole kanje athi lona hayi ngisuke ngayilokeza lapho ngisuke ngizocasha ayibonge le Nkosi amen bakusho thina le Nkosazana inkosi ephambi kwethu uma ihlala kulesihlalo ithi maNazaretha wonke umuntu akakhumbula ukuthi weza kanjani kwakusho uNyazilezolo
Bantwana benkosi sinoNkulunkulu wangempela ngingakakhohlwa nje. Angicele baba sengicelile ke mnyango ukuthi inkosi awuthi uselulela nje. Siyacelela ke nje ezweni lakithi eMnambithi. Lapha phela kusemnambithi akusiwo ngasemnambithi. Mnambithi phela. Ayigoba insimbi goba le nkumbi le. Siyacela nje baba umusa Nkosi yami Shembe Ncele. Nathi mhlambe nje kube uNtabazo number 2. Lo muzi lesuphenduke ngeminyaka lezayo uqhamuka abantu abanothando. Uphendule lo muzi ufane nomuzi waseNtabazo ibonga lenkosi. Amen. Ngiyacelela Nkosi nami angazi kwenzekani lapha ekhaya. Ubaba ozalameni uhamba kwakhe. Ngabona umuntu esibonakalisweni. Babe hamba nobaba ngenzansi wesibaya le ndoda. Yathi ngibona le ndoda yazigijimisa kimi. Yazifika kimi le ndoda yazisonba. Anibusala kahleka sesihambile nobaba wakho. Emva kwalokho sasala nosizi ekhaya. Ungasombululeki ngicela Nkosi yeSabatha usilekelele kuleyo ndawo. Athi umfowethu mhlawumbe ukhona la. Noma ngambona ukuthi ngizile izolethu uzofika. Uthi webhuti angazi ukuthi baba kwenzekeni ngoba ngimbone ehlele ebaleni la ekhaya kodwa uhlele esikhotheni kodwa la ebaleni. Hayi angazi lapho kubonakala phika. Ngeke ngikutshela ngoba bathe ngiyifuna lento ayiveli kodwa nje into zakithi zasahamba. Kuba njalo empilweni yomuntu. Nawe ungakafelwa ukholiwe impela nje uqashile impela. Kodwa nawe uyavelela ukufa ulawo uzobona khona ukuthi kanti emhlabeni ukufa sembethe sonke. Khona incwadi la ngazi noma ngivumelekile ukuyifunda babo mfundisi ngombela ake ngifundele lento. Shonaka. Ake ngifundele na incwadi. Incwadi yebusiso nami ngizokuhlela kanjani. Oh, thelane. Ipilo ubusisiwe lesango ngoba nawe uhawukelo mshazane ehlela ubusizi ungagijima uyibamba uhambe kahle. Ubusisiwe onesihawu ngoba naye umhlayeshelwa usizi. Ngoba usiza kusilo lo muntu munye lwabantu bonke abangaphansi komthunzi welanga. Ubusisi awuyilo lo muntu wedwa labo bonke abangaphansi komthunzi welanga. Noma usakhulekile namhlanje usizini kusasa nawe uzobhajwa njengabanye ababhajwe izolo. Noma usakhulekile qhubeka baba. Ubusisi ungahambe emkhondweni yabantu abafisa ukuba bakhululeke ngokuba naye uzobhajwa kusasa abuzwe lobuhlungu obuzwa abanye namhlanje. Awuhambe wesithupha. Hambe lapha. La kulelizwe lakithi sidlalwa khona sikhula khona. Nalo basitshela baba noma nokho ukuthi bafika kulelizwe. Ukhona esakubona. Abantu besahamba ngendlela kaNkulunkulu umveli nqa. Babe ngahlekanga. Kwakungaxhayiswa ngomunye umuntu uma evelelwe inkinga. Umuntu ongenalutho noswesi
wayenza siselwe ngishinkomo kuthiwa naye akayosenga abantu ezokudla nabantu abakhe ayibona kulelizwe lakithi ayizange bekhona amazi noma iy'nkolo noma iy'kolo yini namhlanje abantu bayahlekana abantu bavelelwa yinkinga nje bagigitheka abantu ngobona noma kufika abantu namhlanje uvelelwe umshado ufelwe kodwa ngalezi yakhathi kwakufika ophethe umdokwe omnye afike ophethe isidingo omnye afike ophethe ithanga uzokhala ngomonakalo vele kulowo muzi qhubeka baba ubusisiwe obopha amanxeba abalimeleyo ngoba ukulimala kusikho komuntu oyedwa kwabantu bonke abaphansi komthunzi welanga ubusisiwe qhubeka baba uma uphile namhlanje nawe kusasa uzolimala ufuna abakuphayo qhubeka baba ubusisiwe lusezinyembezi kwabadabukileyo ngoba ukudabuka kusikho komuntu oyedwa phansi komthunzi welanga kwabantu bonke nayo uma ungadabukile namhlanje njengabanye kusasa uzodabuka ufuna abakwelusayo nawe izinyembezi nayo ubusisiwe ungashoni izono zabanye abantu efisa ukuba bakhululeke nayo ubusisiwe lona ungabeki indlebe yakhe kwabashebayo ngokuba ukuhamba ulalela izinhlebo zabanye abantu lokho kuyimpande yasesonke isono ngokuba ungamthanda kanjani umakhelwane wakho unesazelo sokubi nangaye na ungakholwa kanjani umzalwane wakho ma wamukele inhlebo yabamshebayo na ubusisiwe ohamba emgwaqweni ungacijisi inhliziyo yakhe ukuhamba elalela ukubi kwabanye abantu yena aze aqhubeke enhliziyweni yakhe abe yisitolo sezono zabantu azibuthayo ngendlebe yakhe inhliziyo yakhe ngeke imenamise uJehova ngoba inhliziyo yakhe isemeveni izono zabantu ahambe ezibutha ngendlebe yakhe azitsheleke enhliziyweni yakhe zingesizwe zakhe ayihambe lapho mntakamkhulu mshumayeli wenkosi inkosi ibusisa kwakunjalo-ke bantwana benkosi abantu besenobuntu sabona lokho nathi maNazaretha sibuyeleni lapho-ke enkolweni yobabamkhulu bethu sibambisane singahlekani ngoba ukugigitheka nje omunye umuntu nawe kusasa kuzokwehlela kungababikho abantu abathi bazosonda la kanti bazokuthi indaba zabanye abantu bacijise indlela isho njalo incwadi bantwana benkosi uyishembe esimlandelayo inyazi lezulu akenami ngalokho uzibonele inkosi ephambi kwethu baba mkhulu uqobo lakhe lo noma singambona kodwa simbona hayi ubaba mkhulu uqobo lakhe ithi inkulumo kwakukhona indoda ngesikhathi sikababa mkhulu eyake yafuna ukumcikita ngejolozi ubaba mkhulu esedokotweni ithi-ke inkulumo yehluleka-ke lo muntu loyo walala azi ukuthi xa uqedile ngobaba mkhulu wavuka ubaba mkhulu ekuseni waphumela phandle wazelula kuthiwa yawa phansi le ndoda ibongela Nkosi kodwa ushemba zangamxosha uma sesimkhipha thina bangaleso sikhathi wabe sebuza wathi esezobika baba naba sebemkhipha ngizocela indlela bathi wabuza ubaba omkhulu ukuthi njengoba uhamba nje unayo indawo yokukhobela nabantwana bathi wathi akanayo indawo wabe ubaba omkhulu esemthengele iplazi lo muntu ayibongele Nkosi mina nawe singakwenza lokho mina nawe ngithi iso ngeso mangitshaba ngizokushaba na mangitalapha ngizokutalapha na ngoba omkhulu leyo
Bengicela-ke bantwana benkosi ukuthi uNkulunkulu akaze angikhumbula, akhumbule ikhaya lakithi, akhumbule ubaba ongaziyo ukuthi ukuphi lapha khona, akhumbule ugogo wethu uMastebo wahamba 1970 75 kodwa akaze ngimbone namhlanje, akhumbule umkhulu wami uqaqela fashinziwe kulezi ntaba zesidakeni amaxoxo nankobeba ungaqhamukeke loyo, akhumbule uma nabo bonke abantu okumnena sebahambe emhlabeni. Njengoba silapha nje-ke size kumkhululo esiboshwa. Amen. Sonke nawe uzokhipha bakini esigodini sosizi njengoba awazi kodwa. Amen. Ugcine wenza sowucefuzile khona. Kodwa ezabeni wakho lo. Noma ngabe zabantu ukhuluma ngana kodwa nje hayi awujabulela kwezakini. Ithi inkulumo yabadala. Ithi ukhuluma indaba zabantu nje nezakho zikulindele. Bantwana benkosi-ke uNkulunkulu akasikhumbule, siyabonga nyazi lezolo. Usikhumbule nangokuzayo. Usikhumbule baba, sabona emhlabeni ngeke singone. Ngoba emhlabeni weza kithi wazosilungisa ekoneni kwethu. Siyacela-ke Nkosi yeSabatha uba Nkosi yamakhosi akade ungiphe kona. Ngime lapha inkosi ayibusisa amathando sile. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sophumba ngelenkosi inkosi izimbusisa. Izobala inkonzo isabatha sekuseni ngesihlabelelo sama45. Socela umshumayeli